It's Mega Grace on Vuma FM 6 minutes before Msogo Logo Gabriel Sitole and Pindi K kanti ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala ekseni. Bamba ke sengiyavala ngicela ukufundela ivesi elilodwa namhlanje ekseni incwadi yamaHombo 27 verse 4. Kunye engicela kuJehova ngiyakufuna khona ukuba ngihlale endlini kaJehova insuku zonke zokuphila kwami ukubona ubuhle bukaJehova. Lona verse ngicela sibambe ingxenye yokugcina nje leli verse uthi ukubona ubuhle bukaJehova. Ngifuna ukuthi ke namhlanje ekseni ungawasusi amehlo akho kuJehova ngoba ubona izinto zingahambi kahle eduze kwakho. Ungawasusi amehlo akho kuye ngoba kukhona izinto ezingahambi kahle eduze kwakho. Uthi uDavide mina ngizohlala endlini kaJehova bese ngibhekisa nje amehlo akhe kuye. Ngibheke kuye noma ngabe kuthiwa izinto azihambi kahle noma ngabe khona imkhuleko engaphendulwa noma kukhona abantu abangihlaselayo kodwa into engizoyenza ukuthi amehlo ami azalokhu enamathele kuye. Into eyasiza uIsrael ngesikhathi kukhishwa inyoka ziyobadla abantu ukuthi balalela instruction yakhishwa uMoses ukuthi bonke abantu abazosusa amehlo ezinyokeni ezazidla abantu bewabhekise amehlo abo enyokeni yethu seyakhiwa ngaleso sikhathi ibona abayosinda. Ufuna ukuthi ke ekseni namhlanje noma ngabe yini engahambi kahle noma ngabe yini ekuhlaselayo ungalenzi iphutha lokususa amehlo akho kuNkulunkulu bese ubheka izinto ezihlasela impilo yakho. The day uyosusa ngawo amehlo akho kuNkulunkulu bese ubheka izinto ezikuhlaselayo ingalelo suku oyonqotshwa ngalo. Azithi noma zikunetha, azithi noma izinto zikuhlasela nomuzwa ubunzima bendlela kodwa ungalenzi iphutha lokususa amehlo akho kuNkulunkulu ngoba amandla ethu asiwathole kubhekeni izinto ezishayayo kodwa amandla ethu siwathole kubukeni yena ngoba yena unamandla uthatha amandla akhe awanikeze thina uma simbhekile. Ungalenziki iphutha lokubheka abantu abakuthukayo nokubheka nabantu abakhulumayo mabathi bekukhuluma kodwa amehlo akho ajonge kuye ebhekile esiphambanweni ebhekile uNkulunkulu uyoba namandla okwazi ukuqhubekela phambili. Kodwa bonke abantu abayothi behlaselwa bese bebheka izimpi ezibahlaselayo labo bantu bayohlulwa endleleni. Ngiyacela namhlanje ekseni as you are starting your day nanoma ngabe yipi impi ozoyilo namhlanje ungalenzi iphutha lokususa amehlo akho kuNkulunkulu bese ubheka impi ekuhlaselayo ngoba njalo mawenza njalo impi ekuhlaselayo iyoba namandla kunawe kodwa mawubheka uNkulunkulu uyoba namandla okunqoba izimpi ezikuhlaselayo noma ngabe zikunetha kangakanani noma ngabe bakhuluma kangakanani ungawasusi amehlo akho kuye. Ungawasusi amehlo akho emgomeni bheka uKristu Jesu eyimqalisi nomphelelisi wokuphila kwakho. Mbheke yena enguAlpha noOmega eyisiqalo nesiphetho sempilo yakho. Mawenze njalo uyonqoba noma ngabe kuthiwa sekuphume impi engakanani yamisa ngakuwe ngoba amehlo akho awadonsi kuwe futhi amehlo akho awadonsi kubantu abathile kodwa amehlo akho amandla akho uwadonsa kuye uJehova onikeza amandla noqinisa amadola axegayo nomphayo amandla oyethileyo. Noma ngabe kuthiwa impi ingakanani kodwa ungawasusa amehlo akho uNkulunkulu noma ngabe impi ikwenza ukuthi uzumngabaza uNkulunkulu noma uzwe ukuthi uyamngabaza kodwa amehlo ungawasusi kuye ngoba into eyenza uPeter engacwile emanzini ukuthi noma ebona ukuthi amanzi ayagubha mangakanani kodwa amehlo azange wasuse kuJesu wanamatheselisa amehlo akhe kuJesu waze wakwazi ukuhamba olwandle longa wangacwila olwandle. Into ezokwenza usurvive kulempo obhekene nayo manje ukuthi amehlo akho wasuse empini wabhekise kuye. Into ezokwenza unqobe ezimeni odlula kuzo namhlanje ukuthi amehlo akho uzowasusa ezintweni ezikushayayo bese ubhekisa amehlo akho kuye. Kunye ngicelayo kuJehova ngengikufunayo ukuba ngihlale endlini kaJehova insuku zonke zokuphila kwami ukubona nje ubuhle bukaJehova. Yabona ke mawubheka ubuhle bukaJehova noma singakunetha left and right mawubheka ubuhle ubona ubuhle nje bukaNkulunkulu. Ungalenzi iphutha namhlanje ekseni lokususa amehlo akho kuye abhekise kuKristu Jesu eyinkosi nomsindisi wempilo yakho. My name is Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored and you are set apart. Good morning Mega Grace Nation.